Inabenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle-ke kwezwe laseNingizimu Afrika, i-Afrika namazwe aphesheya kwey'lwandle. Sanda kuthola nje kwamuva ukuthi naseGermany abajabule wemama besibona. Siyabonga ngane zakwethu, sithemba ukuthi-ke kuzoqhubeka uhlelo lwethu liye phambili nani ne-support yenu nama-likes nama-comment enwenzayo. Nalapha kuma-subscribers siyabonga kakhulu zingane zakwethu. Igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika, igama lami King Sichaka ngwakaluqa isibongo mfoka amancinza kancane ayidedela intombambi esokeni. Sinawe-ke namhlanje sokhuluma olunye udaba oluhlabahlosile njengoba wazi sihlubudlube ekhasini sibheka izinto ehlukahlukene ey'thinta abantu, ukulashwa kwesintu, ukusebenza kwemithi yesintu, ukuhluleka ukuphasa kwayo. Sizoswa ngabantu abeza la bezosixoxela iy'tori zabo ukuthi bathini. Njengenjwayelo-ke sikhona isihambeli sethu esinaso namhlanje. Sawubona. Yebo, sawubona bhuti. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Sikhona. Yazi into engangixoxela yona yini naniboni phela-ke nibamboziwe. Mina ave ngiy'tika ubuhle la. Bahla beza la baphephu. Ubona ukuthi angibeka amabili kodwa kasidlule lapho. Niphilile? Siyaphila. Siyabonga ngane yakwethu. Sizwe ukuthi namhlanje sivashele ngani. Kushuthi nginenkinga la. Umkhwenyana wami ake ngiqale nje ekuqaleni. La sajola nje. Engakaloboli. Shuthi kuthe ngelinye ilanga eqala ukungimema emzini wakhe ngoba bevele esenomuzi wakhe awakhe yedwa mina ngingakafiki. Ngiqala ukumvakashela. Shuthi ngithe mangabe ngifika ngafika nje ngigqokela ibhlukwe njengokujwayelekile. So uma ngifika endlini avele anginike ithawula. Athi angibhince. Ithawula nje elikhulu. Athi angibhince. Ngilibhince leli thawula ngixaka ukuthi kwenzakalani. Bese ethi ahambe ngikhombisa ukuthi hayi nali ikamero lakhe eley'ngane leli ngoba uney'ngane-ke beney'ngane zangaphandle. So bese kuba khona ikamero-ke elalivaliwe elalikhiyiwe nje. Avule ngokhiye bese ethi ngingangeni. Athi angilunguze nje bese iyangena. Bese kube ngathi uyangibika emsamo yebo ngoba wathi ngeke ngize ngikwazi ukungena. Ngime ngama nje phambi kwale kamero waseyasho. Ungibika ngisayintombi asho ukuthi ucabanga ukuthi uyena lo ababethe bazongilethela yena. Uyena-ke lo afika naye. Yaqale yangidida leni ngoba phela nje akukho esasisakwenzile indaba zomalobolana nani nani. Shuse kuhambe kwahamba-ke wangilobola. Yabo sathandana nje egcineni waseyangilobola. Ifuke esengilobola-ke wase engicela ekhaya ukuthi uzocela ukuthi sizohlala naye kwakhe ngoba wayehlala yedwa. Hayi bavumeka abazali ngayohlala naye kanjalo. Kodwa manje into eyinxaka ukuthi leli kamero leli ayethe ngingangeni kulona ngiqala ukufika. Still bengangeni kulona ngoba belikhiya azafake istopper. And uyena yedwa obe nokhiye waleli kamero. Uyena yedwa obengena kuleli kamero ngoba besihlala so-2 singanangani. So kuhambe kwahamba njalo uma ngipheka kunokudla nje azothi angikuphake eceleni endishini nje enkulu. Uma ngibuza usilokudla kuyaphi athi hayi ngambuza into ey'ningi. Kanti kunendawo engaphandle ewumgede like. Kusho ukuthi lokho kudla-ke wayeyanakho khona kusho ukuthi wayeney'lwane. Ayiphakela. Wangivala-ke washo ukuthi yena uphila kanje. Lento ungayikhulumi kumuntu ungatsheli ngisho umngani wami o-close kangakanani. Kuhambe kwahamba-ke washona umkhwenyana wami. Wangishiya nale nkinga manje. Ngoba besinomuzi eThekwini.
Ife eseshonile kwavele nje kwaphela konke. uSARS wadla yonke into, wadla iy'moto, waze wadla ngisho umuzi. Sure. Kwaphoqa-ke manje ukuthi angibuyele emakhaya. Emakhaya-ke angithi la esaqala ukuhlala khona singakayi eThekwini. So yilapho-ke iy'lwane ezazikhona. Wawukwazi ley'lwane ukuyibona? No, ngangakwazi ukuyibona Wawubona ngani iy'lwane? ngoba ngangingayi ngisho kulowo mgede. Yini ekwenza ube neshow ukuthi iy'lwane? Umgede wawusemasimini nje akhona ekhaya. Usuney'nsolo nje ushithile. Ngangisola ukuthi why njalo ebusuku uma ngabe sengiphaka kunalokudla lokhu kufanele athi angiphake endishini eseceleni enkulu aphume nakho. Ngimbone ungena kuleya ndawo emgedeni. Qhubeka. Ngasola ukuthi hhayi khona ukushaya amanzi la. Ngoba nakhona eThekwini leli kamero leli engilishoyo ukuthi ngangingangeni kulona. Yeah. Uyena wayengena kuphela. And ngangazi nokuthi khona kwenzakalani yini ekhona. Ingala emakhaya nakhona uma ngiphaka kunokudla nje ofanele kuphume kuye lapha emgedeni. Yeah. Ngasola ukuthi hhayi khona ukushaya amanzi ngoba ngangibona indlela ayenemali ngayo. Nje izinto zazimhambela kahle akukho ayenganakho. Manje kuzona zonke lezi zinto oyikhuluma ngazo kusukela ethawuleni akumbathisa lona kuye ekudleni manje nishintsha umuzi niye emakhaya. Yini eyenzeke emzimbeni wakho kuzona zonke lezi zinto? Unaso isizathu sokuthi kungani wathi ufika first day ongibathisa ithawula? Ingoba mhlawumbe wayehlonipha le ndlu kuyona noma khona okunye wakubona emva kwesikhathi? Ayi akukho engakubona, ngicabanga ukuthi wayehlonipha le ndlu le ayongikhombisa ayongithula kuyona. Engingayazi ukuthi yini eyayiphakathi kuba mina ngibonanga, mhlambe yena wayebabona khona ekubona mina engingakubona. Ngoba ngisho emakhaya iy'lwane lezi zayisemgedeni zayibona uyena mina angikaze ngibone. Kukhona ayixoxela khona ngazo? Wayengixoxela phela ukuthi njengoba nje rich kanje enemali izona ezenza ukuthi sibe nemali kanje la ekhaya. So sekuyini-ke inkinga njengamanje? Okay, angithi kuhambe kwahamba owashona ubaba umkhwenyana wami. Yeah. Ife eseshona-ke ila iqale khona iy'nkinga-ke. Ngoba phela ngithi iy'lwane mina ngisayiphakile. Sho ukuthi beyiphuma ngoba sey'lambile phela ifuna ukudla. Oh yeah. Emasimini abantu bengahlali lutho. Bekungahlali lutho. Even egcekeni mina nami ngoba benginamasimu khona emakhaya. Bekungahlali lutho. So ukubuya kwami eThekwini sengize la emakhaya baqala-ke omakhelwane ukunginuka. Yeah. Ukuthi hhayi ngeke. Sebengibiza ngomthakathi bengibiza ngamagama. Yeah. Manje yazi ngithi ngizama mhlawumbe ukuthi lento ngi-understande kahle. Njengoba ususesimeni la khona obona ngazo zonke izinto ziyashabalala lapha nalapha nalapha. Wena wagcina wa-introduce-wa ngey'lwaneni. So quite obviously iy'lwane azikwazi. Azingazi. Akulula futhi ukuthi uy'phakele ngoba anazani. Angizazi nazo asazani nje lokho Wena wazi imali ekhandwa yiy'lwane. Mina ngazi imali kuphela. Njengamanje nami njengoba kubuka ngiyakubona ukuthi umuntu oqhamuka kwelikaMpondo izambane. So njengamanje uthi izinto ziyahamba. Hey. Ziyaphunguka. Hayi ziyahamba impela. Why-ke ufuna kwenziweni lezo zinto zibuyiswe eqedwe kwenziwani manje? Kahle kahle nje into engilethe la ngidinga usizo ngoba sengabe ngaze ngamfishane. Iy'nyanga zingifuna imali nami engingazi ukuthi ngizoyithathaphi. Mhlawumbe uma bengibona babona ngathi nginemali kanti phela le mali enganginayo angisenayo. Nami nje ngibona imali mangibona wena. So iy'nyanga nje esengihambile mhlawumbe zila ko-5 zifuna nje imali engazi ngempela ukuthi ngingayithathaphi. Manje ngidinga usizo lo muntu nje ongakwazi ukuzwelana nami angisize angixoshele lezi y'lwane ngoba nje angisahlelisekile kahle. Omakhelwane ngiyanukwa ngapha nangapha abafuni nokuthi bangibone. Hhayi abangifuni nokungibona.
ngiyinkomo edla yodwa nje endaweni. Ngibizwa ngomthakathi, alikho igama abangangibizi ngalo. Uncase ma ngiyabona ukuthi impela lento ikufikisela ngosisi kodwa-ke ngifuna ukuthola-ke manje ukuthi emndenini ngoba phela uma ngabe ugana uya emzini womuntu uyogana ekhaya bakhona kodwa uyakwazi ukubuyela kubona ukhali uthi nakho kunenkinga lana lana la ukhona okwamxoxela uma umxoxelile wathini? Njengoba ngike ngasho ekuqaleni ukuthi yena umkhwana wami wayethe ngingatsheli ngisho uma wami ongizalayo. Kusho ukuthi ngayibamba lapho-ke. Eish, Kodwa manje bayasola ukuthi hhayi, kusho ukuthi kukhona lento yayikhona. Why ekushoneni kwakhe umkhwenyana wami kwavele kwaphela konke? Banazo iy'nsolo noma-ke akukho engibatshela kona. Kodwa bona bayabona ngoba ngisho uhlanya liyabona manje ukuthi hhayi akusahambi kahle. wonke umuntu wesifazane okhona lapha ekhaya osibukile njengamanje uyafisa ukugana aganele esigwelini abantu abacaphuna kusala. Ukum-avaza kwakho-ke ngezinto ey'fana nokugana nani nani ungathini njengoba wona kuyacaca ukuthi wangena emendweni ungazi lutho ngala uyakhona wabona usuphakathi uthini wakho umbono ukubona ubaqwashisa? Engingakusho nje ngingathi kumuntu osafuna ukugana, ungangeni emshadweni nomuntu osenakho konke, ongazi ukuthi umfica wena eseyisigwili nje ufike kanjani. Kuhle nje ukuthi into yenu niqale nobabili ninyuke nayo. Wazi ukuthi u-1 no-2 no-3 wenzeke kanjani. Ungafiki nje ubone umuzi usumkhulu, ubone indoda ihamba ngey'moto ey'nkulu, nawe uyibone usudrayiva imoto ey'nkulu. Ungazi lezo moto uqhamuke kanjani. Uyibone uhlele kwi-double story, ofika ivele isikhona. Ungazi ukuthi yakhiwe kanjani. Ekubeni indoda ayisebenzi. Yeah. Siyakuzwa kakhulu Masithemba ukuthi umkhulu naye khona azokusiza ngakho azokwazi ukunceda ngakho ukuthi ulungise isimo sakhe sekusona njengamanje. Sizozwa ngaye masibuya ngapho uthini. Okay, ngiyabonga. Sibonge ithuba lakho. Yebo, ngiyabonga. Babukele emakhaya beBlack Life TV impande zama-Afrika. Inhloso ngqangi yethu ukuthi sisize abantu bakithi bebalela impisholo eyinkingeni ababhekene nazo ngokuthanda imali ngoba singasho kanjalo nokuthanda ukuthola izinto eziphezulu. Eseyibaxakile ke manje. Siza ukuthi udokotela masibuya ngapha uthini ngalolu daba. Unganyakaza. Alright, nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle kwayo. Sesiphinde sabuya futhi sokhuluma nawe-ke namanje sizoqedela udaba lwethu lokukhuluma ngezinto ey'thinta ama-boys nokunye-ke nje okuthe phecelezi okuthinta ukuphakama kwabantu ngokwahlukahlukene. Yazi-ke umabonakude wakho iBlack Life TV, gama lohlelo izimpande ezama-Afrika, igama lami King Sichaka ngwakaluqa isibongo. Sithemba ukuthi abantu-ke ba-right emakhaya yonke into ihamba kahle. Shita unyawo-ke namhlanje zami saya eSwazini sabuya naye ephila udokotela wakhona soza ukuthi namhlanje iy'mpendulo zethu eqhamuke eSwatini zithini. Dokotela sibingelele. Hawu angibingelele kakhulu Sichaka. Ngibingelele bonke babukeli beBlack Life. Nasehlelweni lelikhulu impande zama-Afrika. Sengiphinde ngibuyile mkhulu. Njengekusho kwakho. Danke mkhulu, sithemba ukuthi impilo nayo iyachicima nasekhaya bajabule ukukubona uphila. Hayi inkulu kakhulu mkhulu impilo nasekhaya bayaphila impela solo nje ilapho. Dokotela singena odabeni mhlawumbe abanye bake bakubona abanye akaze bakubone abazi ukuthi udokotela umagange mangabe kuthiwani umatasa ngakuphi. Mhlawumbe uthatha usibeke ubani udokotela uvelaphi indaba yempando uyifunde nini makwenze njani. Udokotela nguDr Mhlandi lo. Ngisuke eSwazini. Ngisebenza kakhulu ngezinto lehlupha abantu njengetilwane imikhovu umantindane. Bomamtsotsi nalaba bogogo mawena. Laba labahlala eTinzabeni. Fike-ke ngitithathe tonke into lothola ukuthi sekuhluphe abantu noma ikhona into lejamile ekhaya noma isemathuneni noma isegcekeni noma isentabeni noma isemgedeni fike ngithathe lento ihambe ngilahle noma ishiswe. Uthi ugogo mawena thina ugogo mawena simaziyo yedwa. Ugogo mawena onjani lo wangakini? Awusithi qabla lo gogo mawena uba gogo mawena. Cha labo gogo mawena labo gogo lengibasho ukuthi bahlala lemigedeni. Oh. Yes, ngalimi lwakithi
Lemikhovu nabomantindane sithi bogogo. ngakini kokumawondlela ke emgedeni. La bahlala emgedeni. Alright. Emkhulu. Alright, asiqhubeke dokotela. Ukhuluma kahle ngoba ukhuluma ngelwane nathi sizokhuluma ngazo la sizoza ukuthi abantu bengasizakala kanjani. Khona omunye wodadewethu noma womama ofikile la wathi walanda into yokuphakama bamnikeza ama-boys manje into esemxaka ngalezi zilwane zakhe bekade ilande umnyeni wakhe kahle kahle. Umnyeni wakhe owadlula emhlabeni, mayedlula emhlabeni yena wayephakela ezondle enza konke. Yena sekusele yena akazilutho ukuthi iphakelwa kanjani. Into emxake tu ayisagcini ngokusebenza ekhaya. Seyigcina idila nabantu ngaphandle emphakathini akusenzeki lutho akunyakazi lutho kubantu zidla amasimo abantu ziyamosha nje. Mhlawumbe siqale phezulu njengoba usho ukuthi usebenza ngayo izilwane lezi ama-boys. Ngakini nikubiza ngani lokho? Qala. Ngalolimi lakithi mkhulu sithi bogogo. Ogogo. Yes, bogogo. Iyahlupha lento. Nangabe uyilanzile. Uthole ukuthi nawahamba la ekhaya kuthi lo mtshelile liciniso ukuthi uma sofile kubontiwa kanjani. Yes. Ngoba ungayiphaka kuyiphakela kodwa uma ngabe uthola ukuthi awusayiningi lokudla lekudla uvele into awuhamba iphambukele bomakhelwane ibe inkinga emphakathini nabomakhelwane. Ngigcine sekuba nenkinga la ekhaya uthole seyibulala yonke into lekhona la ekhaya kumathimoto phambana abantwana emakhanda kulimala nemfuyo ngoba phela konke kusuke kwawo lamadoda lawo. Emkhulu. Mkhulu wena uthi lezi zilwane nawe uyakwazi ukuyikhiphela umuntu, right? Yes. So uma uyikhiphela umuntu sekufika isimo esifana nalesi wakwabhekana nesimo esifana nalesi athi umuntu ngiza kuwe mkhulu into enginike zona ayisenzi ngendlela engifuna ngaso destroy omakhelwane. Ikhona into kanjalo ukuthi ibuyiseke zize kuwe ahambe ekhululekile. Uyakwazi ukwenza into kanjalo? Ya into omkhulu nawuyithethe kimi nangabe seyikuhlupha uyayiboyisa kodwa into levama kwendeka nangabe uhluleke egcina imithetho wawo lamadoda vele itabe selento iyalwa sekufuna lapho uyibuyise ngoba ikuhlulile ngekugeze wahambe ngikhiphe tonke lento bengufake tona wahambe ngoba lokhu lebengunikona sekuhlulile noma aphinze ngikunike letinye emkhulu. Mhlawumbe ngokuchaza kwakho ngokujula ngenjulo yakho nje onayo lapha eSwatini nakumsebenzi ke owenzayo yini ama-boys into esebenza kanjani into yakhiwa kanjani? Ma-boys mkhulu madoda ngilele sine bogogo hlala emfuleni noma hlala emgedeni noma yakhele tindlu kuya ngaloko ukuthi ke wabeke pho yena lamadoda akho. Uma lamadoda lawa ufuna kusebenzele ayayifaka imfuyo ekhaya ayasebenza emasimini ayayifaka imali ayayidonsa nenhlanhla. Uyangiva mosimkhulu. Manje ke ayondliwa. Uma ngabe ke wena sekakuhlula noma sowecela imithetho noma sobona ukuthi akasalawuleki lamadoda. Ngiyethe ngifike ngiwathathe mina ngiphinze ngiwanike omnye umuntu ngoba na ufika wathatha lamadoda ayokusebenzela. Kuba nesikhathi ukuthi okay contract usatha kusebenzela umnyaka noma 2 years noma 5 years. Emva kwalapho wena uyajika ubuye utosebenza la uthethe khona lamadoda. So nawo lamadoda le kuzangabe inkinga kufuna landwa abiye ngala noma siwathathe siwanike omnye umuntu. Yebo ngoba phela sithwalo siya renew mkhulu. Nangabe kungu2 years ngi2 years kufuna phinze ubuyeke phinze sikurenewele sikucalele phasi kunikele enye indlela ngoba kunetigaba netitebhisi takhona sinyalo songangena la nalihlobo nalo. Manje mkhulu ufuna ukungitshela ukuthi umalo okhala ngokuthi ayamhlupha yamxaka mayengabuyisa kuwe ngeke ukwazi kwagcina ahlale funa adlulele komunye no wafunayo lapha ekhaya ngeze zowathatha. Ngeze atowathatha kodwa ke lawa afuna kuthathwa lawa anike lomunye umuntu utawasebenzisa noma ngiwathathe mina ngwabeka asebenze kimi. Okay. Asingene la emasimini mkhulu. Mawukhuluma ngamasimi ukuthi ayakwazi ukwenzela imfuyo yakwenzela amasimi ndlelani ngabe iwona limayo iwona enza ukuthi itshalo kwenzakala? Uyawathuma mamba ayolima njengathi kithi nje uyuthole sikutshalwa insangu. Ngiwo ke lefika agade lengadi. Noma kutshalwa umbila ngoba lafika agade. Noma unetimoto ngoba lagadza letimoto mhlambe ematekisi nemabhasi noma ematruck. Kuba kanjalo ke mkhulu. Inyanga eningi emkhulu ayijwayele masibuza ukuthi lezi zinto ubungozi bazo bukuyiphi. Bajwayele ukuthi abukho ubungozi bathi azikho inkinga. Abanye bafikela sebethi nedlozi ke imbala seliyabaphika. Kulokho kwakho mkhulu njengoba uthi wena izilwane ezisebenzisa kubantu into nayo. La edlozi nekulumbaneni kwayo lento sokumnika yona nedlozi lakhe kuhamba kanjani?
Hayi isithwalo mkhulu akusiyinto lesebenza ngedloti. Isithwalo futhi akusiyinto yanoma ngangibani. Ukhona umuntu asengigezile ngahlabathi inkukhu, ngahlabathi imbuti, ngageza ngenza yonke into imisamo nani nani, ngahlabathi inkomo, ngaphahla emfuleni nasey'ntabeni kuyafana. Yeah. But nyaloko sengifuna lamadoda ukuthi sengifuna kuphila. Siyakunika akuhlobani nedlozi vele ngoba kusebenza kwakho akufani nekwedlozi. Umuntu futhi ona lamadoda asikunika nangabe unelikhaya lakho ngoba akufuneki na uthatha lamadoda ungena ekhaya thule sekhaya kimi sekhona babo wakho. Yeah. Yes, wona afike nje asebenzele wena kuphela ngalendlela yakhona ngoba ayihlobani nedlozi into yesithwalo. Yes, kodwa ke sikhona sithwalo lesihlobana neblozi uthola ukuthi asiso lesekufuya. Yes, uthola isinto akunika ligona ngilichumanise nemadlozi yakini uhamba usebenza ulikhulumise kanjalo kanjalo nalo linemigomo lilethi igaba deligona leli liyakulungela noma ke lelo phondo ukuthi leli ungalithatha uyolisebenzela litakulungela la nala noma ke ibhodlela kuya kodwa lokho ekufuya akukho edlozini dilwane diphoko nje straight usuku uthola into lotayikhulumisa ngendlela yakho ayisiya kubomalume wakho ayisiya kubomama wakho. Yes, lokhu nje kwalehlathini lethu ngalendlela yakho. Asiqinisekise-ke mkhulu ngoba sasiya ngokuyigoqa indaba yethu ukuthi wena ngokwazi kwakho nokujula kwakho ey'ntweni zokuphakama onazo sizwe ngey'gubhu sezwa ngama-boys sezwa ngezonke izinto lezi ezakhe iy'teji okuzungqo owaziyo ukuthi zikhona laphana esigodlweni sakho ey'njani eSwatini. Hayi kulabo gogo mkhulu na ufikile siyakunika. Kube igubhu nato uyathola, kube liphondlo nalo uyalithola, kube libhodlela nalo uyalithola kodwa kunemigomo yakhona bese ke sekuba diveke nemajaji nawo ngoba tonke letinto letithi sukunyiswa ngawo lamadoda lawa nje nawalanza lemgedeni sithuma letive ngito lesifike silokhe ngawo lamadoda bese ke sesiyathatha ngoba TV tiyamkhipha umuntu ejele tiyamlanza umfati lohambile tiyayibuyisa indvodza lehambile. TV futhi tinjalo tiyayikhuluma inkinga yemuntu. TV futhi tinjalo tiyayidlalisa nebhola. TV njalo tiyamhlanyisa nemuntu. Uyathuma umuntu uthethe imhlanyisa. Habi. Yehe. Konke ndawonye. Konke ngoba lamadoda nasayinkinga abhinanga mbamba nangabahlupha bomakhelwane. Agcina abuya ahlanyisa ingane zala ekhaya. Sure. Kuthi uye lapha kuleli khaya ba rich kodwa nje khona ingane yakhona inyele phambili noma lephithene ekhaya. Ayodwa. Usuka khona ke lamadoda. Asuke sangondleke ngalendlela yakhona. Yes. Inkinga futhi yalamadoda nangasanakeke kahle angasekho lo babawo lo walanza. Afika bulale la kulafika etanako la khaya ngoba inkinga yesithwalo ilapho ekseni. Nangabe lesithwalo safike sathenga spoon la khaya. Uma sesifeyila sitasibulala lespoon uma safike sathenga libhodwe litalibulala libhodwe uma safike safaka imoto tashiya le moto siyibulele ime hey konke kuvele ngemali yokuthwala yeah. Mase sengasekho amandla kusona kufa khona kuyafa kufuna phinza ubuye lo renew futhi ifihle ekuthwala umuntu uthwala kanye so ungaphinza ubuye ke sikunike lokunye ngoba leso sithwala ngabe siseminyaka lemibili noma seminyaka munye nasi siphela la kuthiwa siya expire sibiyele emva siyosebenzela kunikwe lomunye umuntu asebenze lo fikile futhi wafika nale mali nawo leyofika nayo ngoba la ekuthwaleni into lephinze ilimade abantu uthola ukuthi lo muntu wayithola lento noma lamadoda but akakhokhanga kahle ngalendlela bekavumelene ngayo naloya muntu waseke loya muntu sogodla leminye imigomo noma imithetho lokufuna aboyigcina la ekhaya asilinke kamkhulu nalesa sivala leya losisi ukuthi umkhonyana wakhe okade enama boys lawa nawo asesele naye kuwe ke mawusukunikeza umuntu ama boys phela insuku zabantu azizazi hamba iphela ikhona nendlela ukuthi akwazi ukudlulisela lokho kwabasele noma uyamiyeka nje mase kuphele yena kuphele konke ikhona mkhulu indlela lapha nedi kuhlalwa phasi nangabe alikho liqiniso lalikhuluma lo mkhwenyana sifuna sicale siyihlole lento yalomuntu ukuthi ifuna ukukhweshiswa ndlelani yes ngoba iyinkinga itawugcina labo makhelwane bamlemata lo mama elakho lokugcina mkhulu sewuvala ubaqoqa abantu inhlangothi zonke ukuthi bengafika ekhaya usebenza nini usebenza ngayiphi inamba yocingo onayo uma ukuthi asikwazi ukuyibiza izobe khona escreenini nanokuthi ke abantu bengakuthola ngekhathenga enjani ekseni noma ntambama lezo zinto kanjani ukusebenza kwami mkhulu ngikhona la eThekwini ngila eNanda uma ngila eThekwini uma ngise eSwazini ngitholakala eMbabane kuba ngumsombuluko ngalesihlanu khona bese ke kuthi lesibili lesithathu lesine
nangesande emini ngisuke ngisekhaya ekukhanyeni. Oh. Inamba lengitholakala kiyo ithi +2 Mhm. 68 Mhm. 76 95 13 Aha. 92 ya WhatsApp. Uma ngingalale ngitholakala kiyo inamba ithi 083 Aha. 885 401 7. Nayi ya WhatsApp. Ya WhatsApp ngilefonelwa nangingala eSouth Africa. Sibonga kakhulu mkhulu. Yebo madala. Nina bendlonhle nophapha ekhanda sithembe ukuthi nicoshile konke benifisa ukukwazi nomlaphi wethu wendabuko sidabuka phansi oswazini manje sibuye naye ezwa samthi qi la mawukuthi mhlawumbe khona okudingayo ke nazo inamba eduze ocingweni umthinte nje uzokwazi ukuxhumana nawe akhulume nawe uze ukuthi usizo ungalithola na gama lami King Sicaka ngakaluqa siphinde sibonane ngokuzayo nisale kahle. It's the Black Life TV.